Isigameko esishaqisa ikhanda esenzeke e-UKZN umfundo neminyaka engama-25 obizele omunye ehlathini uqeda umbhubhisa ngopharafini. Xhumana bashiyelana imibono eyahlukene ngezinsolo ezibhekiswe ku-goalkeeper we-Kaizer Chiefs neBafana Bafana. Baningi bayazibuza baziphendula ukuthi ngabe isilomo se-Kaizer Chiefs neBafana Bafana siqhubeka lapho esagcina khona na ngoba sisolwa ngokujolela intombi yaso ezithwele. Lonozinto sehleze engundaba omlonyeni ngokuthanda amantombazane wathathwa nesinqandamathe sakhe lesakasolwa ngokuthi yasichithela nendodana yomunye wo-DJ. U-Itumeleng Khune usolwa ngokujola nentombi yendodana ka-DJ Tira, u-DJ ohamba phambili kwelaseThekwini naseNingizimu Afrika yonkana. ULandani uye wakasela ekhasini lakhe la-Twitter wadlulisa ukungenami kwakhe ngesenzo esenziwe ngulonozinti owaziwa njengesiqandamathe sakhe. Abantu bahlukene phakathi ngokwemibono, abanye bathi izinyembezi zikaSibahle ziweli phansi, lokhu kungumphumela wazo. Seluze lagoba uphondo kumongameli waseMelika uDonald Trump, kanti isiZulu sithi eyehlulekile sekuyothunyelwa isixhanti. Mbukeli lapha ekhaya mangabe lithokozela leli khasi, like and subscribe. Kanti esiphethe ngazo namhlanje sithi halala kubafana bokuthula noxolo, halala kubafana basephefeni.